Malume wayengimthola indawo yokuhlala. Kuzosala Because uyachaza ukuthi akathanda ukushawa. Kuzosala bani ekhaya ngoba phela ekhaya fanele ihlezi kuvuliwe. Ekhaya kusale labantu labo badayisisa. Abasekhaya labo bantu. Noma wena uthi ekhaya ngenza i-chicken house wena ngangakutshela udayisela ekhaya. Ngafika ngiyoba nawe ufika. Nawe ufika ngokufika uvakashi. Hlale bani. Waphela wena okhona ekhaya. Mina ngenze njalo ngiphilela induku mina ngibuza lokho. Engithi ngisekhaya kodwa la ngihlezi ngizofikela khona abantu engingabazi ngisho uzojabula mase ufika ngifika. Uzojabula. Ngoba kwekufika nabantu engingabazi befika nezibhamu. Akho umuntu wakubulala lana. Malume okokuqala ama-drugs sonke siyazi kunabafethu lamnyanga behla emgaqweni nodade behlela emgaqweni. Kuwesike manje abanye bavuvukele la uyabona abanye bashona ngenxa ama-drugs. So why lokhu uqhubeka uyenza lento ekubeni uyabona ukuthi isizwe sethu siyafa kokuqala lokho. Two umshana wakho wasendlini ingane kasisi wakho. Ingane dadweni iyachaza ukuthi ayikho right. So manje kufanele ngelilanga afanele umfice edindilizile ukuze uzokuyima uqala understand amayethi angisathanda ukuhlala lapho ngihlalela induku. Kufanele kwenzekeke. Hayi upotela enze lama attack adwebe ukuthi bobaye singabazi athi uyabadayisa ba-exhibitor wenzani kodwa sibona lutho la siyabona kuyaphile. Kungcono lokho engikwenza khona la ngithola ngoba ngiyakwazi ukubenzela ikipeni ngibafakele ngibaphintele ikipeni ngidayise lezo ikipeni. Mina sengishawe kangaka ngishayela ukuthi wena ukhulu uzube ngaka nje ukuthi uzongitshela lento ongitshela yona namhlanje. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami Vustufuza Dlanga Mandlezulu. So-ke sivakashela ubhuti la ekhaya namhlanje nakanjani khona lento engamphethe kahle eyenzakalayo empilweni yakhe. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo negama lendala usakhona. Mina igama ngimxolisi. Isibongo waKhumalo. Khumalo. Mashobani. Kuphi emakhaya? Emakhaya eNdwedwe. Endwedwe. Alright, ukhulele Endwedwe noma mhlambe khulele ngala Thekwini? Ngikhulele Endwedwe ngasuka Endwedwe ngeze eThekwini. Okay, ngokwesikole. Alright. So-ke ngicela ukwazi nje kancane nje ngempilo yakho ukhula bekwenzakalani ekhaya bese njani isimo uphatheke kanjani and mangaki kwenu wena ngowesingaki ukhulele phansi kwesandla sabazali bobabili noma oyedwa noma ama-grandparents? Ngikhulele ngaphansi kwesandla samzalo yedwa umama. Okay. Ehlala nomalume. Esayidini lababa? Esayidini ubaba ongishaya ngisemncane ngizwa ngomazi. Oh, awazi. Ngibone izithombeni. Nabantu bakuba ubazi? Abantu bakuba ngibazi ngoba nomama sewashona. Sengihlala nomalume eThekwini. Oh, okay. Okay. So-ke ufike ngani la ekhaya namhlanje? Kwenzakalani yini le ethi awukho right ngayo ithini into? Into engilethe la ukuthi nginenkinga yamalume. Umalume udayisa ama-drugs. Oh, okay. Udayisela kwakhe ama-drugs umalume. Kugcine sekungifaka nami phansi kwengcindezi ngoba bengibona uma ngabe kufika amaphoyisa ngisenze ngisakhona nomama. Kufika amaphoyisa athatha umama azamise elokuzaneni. Amthatha ahambe naye. Ngisale ngedwa ekhaya ngiseyingane ngikhule nje amkhokhele umalume ngingazi umkhokhela kanjani kodwa bengibona ngomama esebuya. Kwahamba kwashona umama ngagcine ngisala naye umalume sobabili. Ukusala kwami nomalume wahamba ekhaya agcine ngasahlala ekhaya. Sengihlala ngedwa ekhaya amaphoyisa nabanye babantu begcine befika ekhaya bengibuza ngomalume ukuthi umama. Amanye amaphoyisa afika nje awasothungathi nawo azangishaya athi angimkhiphe umalume angihambise elokuzaneni epolice station ngezo sikuthiwa futhi sengiyaphuma. Lapho wena wazi ngempela usuke? Ngingazi, ngiyazi ukuthi amokho ekhaya kodwa angazi ukuthi ukephi la dayisela khona. Okay. Yes. Ngiyazi ukuthi udayisa ama-drugs. Kuthiwa angisho ukuthi ukuphi. Okokuqala befika ekhaya bakulimaza ngalendlela bakulimaza ngayo. Umalume wathi ebuya wamxoxela ukuthi kwenzekeni? Umalume mangamxoxela uvele ethi iyona mali akwazi ukuthi ondle ngayo ekhaya. Because umama bengasebenzi. Uyondlani impela kodwa noma? Hayi yena imali uyifaka ekhaya. Uyifaka? Yeah.
So wena ufila kanjani? Yes, ulala udlile impela, siyavuma right, unazo impahla zokugqoka kodwa manje indlela kusetshenzekwa ngayo and kuze kulimala kwayinawo. Into engiphatha kabuhlungu yilapho okuthenini umalume njengoba edayisa ama-drugs nje mese befika laba abanye abantu abangawona amaphoyisa kumina abafiki kahle ngoba bafika bengishaye bengibuza ukuthi uphi umalume bamfonela angayibambi ifoni befuna ukuthi bafuna yena ngqo hayi mina ukuze bethole yena umalume bagcinazela mina ukuthi anisilibaze bathola umalume. Yes. Ngoba nginanesibazi nje la Musa sobonakala ngangishawa yibona befuna umalume ngingamazi ukuthi ngizosukephi yena umalume ufika kanye ngenyanga and uma efikile akupheli ngisho i-hour sihleli naye useyahamba. Yo. So umalume kubuye ngazuthi njengoba ekuphendula ngokuthi athi ayikho enye into angayenza iwona umsebenzi lo umfakela imali. Mawumbona ekuleso simo mhlambe ukucabange ini ngaye? Ayi mina ngiyacabanga ukuthi umalume awuyeke ongcono athole omunye umsebenzi ngoba manje mina sengikudla kwenduku makufika amaphoyisa or abanye abantu isigcino ngithola ngesidumbu. Uyambona kodwa umalume wayeka? Angiboni ngoba yakwayena engasahlali ngisho ekhaya nje ehlala la hlala khona ngoba into engiyifisayo mina ukuthi okungcono mengawayeki okungcono angitholele indawo mhlawumbe ngingahlala kuyona mina. Okay, wena awulisani ukuthi uyadayisa wena inkinga yakho ukuthi kulimala wena. Yes, okungcono kuhlale le genge yakhe enye ebemdayiseleke ekhaya ithole yona hayi mina ngoba mina sengikhathele ukuba ukudla kwenduku. Yo, ngoba mangimtshela umalume ngitshela ukuthi ifala sekhaya leli angithathe wona nami lo msebenzi mina ngikuthanda lo msebenzi. Awufuni ne? Yeah. Okay, kona ke shema njengoba uchaza nje ukuthi umalume utholakala kanzima angazi zama yangana nomfonela lutho kumthola but ekugcineni sike sazama senza ngendlela yethu kumbheka and simtholile but ithi ngimlande khona sokwazi ukuthi sikhulumisane naye sobabili but ungamhlafuni ngiyazi vele kubhlungu ukushawa ngiunderstand and uyafisa ukuthi umalume awuyeke lo msebenzi kona futhi uyafuna ukulala udlile kodwa kubhlungu ukushawa ngiunderstand but mawukhuluma naye mnikeze indawo yakhe njengomalume njengokuchaza ukuthi umalume kodwa ke umenze indlela thizeni ukuthi akakuze ukuthi uthini ngizobe ngikhona nami ithi ngimlande ke ungamlanda sisiphila cela sisondezele. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke ubhuti uvumile ukuthi nathi so asike sixoxisane naye siza ukuthi ingabe sokugcina siphumile nesombululo noma kuzokwenzakalani. So ke sike sibuke uthini into sobana kunjani? Yebo ngaphila sesimba. Ngiyaphila nami ngicela kwazi sibongo nekhama lendawo la usokhona. Ngomashobane mina. Okay ukuphi emakhaya? Sobendwe. All right. Uyamazi ukuthi nihleli naye? Yebo mshana yami. Umshana nithi malume kwena? Yebo. All right, nihleli kanjani nje? Niphilisana kanjani ekhaya? Ngabe usahlala naye noma usehlala kwenye indawo na uhlala kwenye indawo mhlawumbe nihlala ngokuhlukana noma nisahlala egcekeni lodwa kwenzakalani? Kahle asihlala egcekeni lodwa yena ngamshiya ekhaya ngaphuma mina ngayohlala kwenye indawo ngenxa yesimo somsebenzi. Umsebenzi wakhe noma wakho? Wami owakho. Okay. Mhlambe la usebenzela khona kukude nesekhaya nje ukuthi wamshiya ekhaya uhlala kwenye indawo? Kude ukuthi nje uvuma ukuthi ngingahlala endaweni eyodwa. Kanti wenza umsebenzi mona? Hayi, lokho ngicathi sibuye sikubone. Ngezwe mhlawumbe esizele kona la. Mana waze lapho ukuthi angazi ukuthi wenza umsebenzi mona. Kodwa ke sikhuluma ngicabanga ukuthi kona engikuzele lana. Yabo. Malume, umshana wakho akekho right. Unama complaints angangozulu. So uthi la ehlala khona manje akahlalisekile kahle hle. Akazizwa ephephile ngokwenele. So ingakho ebhalile kuhlelo elithi Enough is Enough. Usekhathele indlela eniphilisana ngayo ekhaya. Ingakho ngiqala ngibuza ukuthi niphila piloni kwenzakalani ngani nihlalisene noma ithini. Ngikhathazwa yini ndoda? Khathazwa labantu ehleli befika ekhaya namaphoyisa.
maye phosi ayibulana Kufanele lana ndoda buka njani tenzeke ngoFebruary uqala ngakutshela ukuthi khona abantu abangifikelayo nabo bebizwe ngilemazi imali abekho makhelwane la emhlabeni phela semhlabeni kuyafana uzobalalela ngibona ngoba ufika kanye kuphela ngisho i-hour sikwazi ukuthi sixoxe mina nawe awukaze wena ungitshetha ngize sokhuluma uzofika yini Yindaba malume fanele akutshela ukuthi ize ekhaya. Fonela ngingawabambi ngiyafika mina ekhaya ngilethele ngikulethile mhlawumbe ngiyiphuthumela ngivule Ubone lokho akuchazayo ukuthi ufika ngapheli ngisho i-hour awusekho. ingcono kodwa phela ngitshele ngenza isikhathi saleyo nto hayi ukuthi yena azongenza kanje ngisibonanga ngesikhathi sabo wamanye mina eceleni ngasafarisha ningi ukuthi ngizama ukuhlanganisa angikwazi ukwenza hlezi mina ngizoba ukudla kwendoda kufika amaphoyisa ngapha kufika nabantu engingabazi mina ngiyashawa bafuna wena mina ngihlezi ngifihla kunina angikwazi nala uhlala khona hayi mina ngiyazi Malume kanti uzifihlile yini la uhlala khona? Ngeke kubuza uhlalaphi uzifihlile na? ngoba sekunje ngiyifihlile phela sengizofihlani manje ngoba phela sekunje Uthini njengoba umshana eshawela ukuthi kufunwa wena utholakala? umsebenzi fanele wasekhaya ashawe? lo ya Wayethi umsebenzi wasekhaya? ingoba sonke siphila ngawo kusuka kusaphila ngisho uma wakhe kuphilwa ngawo lo msebenzi mina ngisho usisi uma usisi wami mdala kunaye uma wakhe ke ya umdala kunami ya akaze kodwa angenze lento angenza yona mhlawumbe phela Ubedayisa naye mama? mhlawumbe bewulalela uma bengadayisi Bengadayisi ma? bengadayisi bengazi kufika abantu ekhaya bezofuna leyo drugs bawadayisayo imali ngaba hlezi befika befika bamthathe bahambe naye amaphoyisa ukuthi ngiyambona seyabuya manje ngifuna ukubeza lento emekezelwa ngisho umuntu wesifazane Hawu malume wayethi fanele abekezele. Ubani ungabekezelele nduku? lo muntu ufunde waqeda lo muntu iyona indlela ngayo lento iyona indlela ubaba wakhe asimazi iyona indlela iyona ke indlela ngibonga ngayo le njengamanje No, hayi ukuthi ubonga kanje malume. Kubuhlungu ukushawa. Okay, gqoka icathulo kodwa manje zakhe. njengoba ngisakaza kanje Okay, emhlabeni siyaxolisa malume. But Ngizoba awugqoka yini icathulo. ke? Ngicela ugqoke icathulo zakho wena ubuzofila kanjani? Ufike akuzulu uzofuna kwayi wena. Uzoshawa, ushayele kuthiwa khipha umuntu kwayi nawe ungamazi uhlala kuphi. Ubuzokwenza njani? nayo umgogodla uthambile la Kufanele uqiniswe ngenduku malume. awuthambile fangenze njani But fanele kwenzekeni ke malume? kufanele ahlale ekhaya kuzohlala abani ekhaya Ahlalela ukushawa. akuhlale bona labo odayisa labo badayisa manje ekhaya sekufanele kube umuzwano walento engiyenzayo leyo wena oyishoyo la ngcono mina ngitholela indawo la ngizohlala khona ukuze kuzoba right kuhlale bona labo bazomela ukushaya mina ngikhathele ukushaya yabona ke manje ngifunda nesikole mina bengihlezi ngizophilela indoda ngibuye esikoleni ngithi ngizokwenza ezinye zezinto zesikole sekufika abantu kufika amaphoyisa ngiyashawa ngiye wakwashaya wena ufunda wena bengishawa mina ngifunda usho ukuthi uyafunda wena ngifunda ku-grade 11 mina bengishawa mina ngishawele ukuthi angikhiphe wena namanje ngiyashawa kufika ngisho amaphoyisa lo ngenzayo efika kumina ezongibuza ngawo Malume uyambona unjani la? Uyambona? ngiyambona umfana nje lona Oh manje mekuvana sho kufanele ashawe malume. usangashawa nalapha emgaqweni eshayelelwe ezinye izinto yini inkinga le yindaba ngoba phela la ushayela into yasekhaya la into eyinkinga ngishawele ukuthi wena uthola imali kaloku wena uyitholini yiyeke lento oyidayisayo Wena uyitholi. Iningi indlela ongenza ngayo imali hayi lento mhlawumbe angatshela uma wakho lo kayi wena angeke ngikwazi ukuphila Malume wayengamthola indawo yokuhlala. kuzosala Because uyachaza ukuthi akathanda ukushawa. kuzosala bani ekhaya ngoba phela ekhaya fanele ihlezi kuvuliwe kuzosala ekhaya bani ekhaya kusale labantu labo badayisisa abasekhaya labo bantu Ukuthi noma akuba wena uthi abasekhaya. ekhaya ngilenza i-chicken house wena ngangakutshela udayisela ekhaya wena. ngafika ngiyoba nawe ufika engini nawe ufika ngokufika uvakashi kuhlale baningi Waphela wena okhona ekhaya. mina ngenze njani ngiphilela induku mina ngibuza lo engithi ngisekhaya kodwa la ngihlezi ngizofikela khona abantu engingabazi ngisho uzojabula mase ufika ngifike uzojabula ngoba kwekufika nabantu engingabazi bekufika nezibhamu akho umuntu wakubulala lana Malume okokuqala ama-drugs sonke siyazi kunabafethu lamnyanga behle emgaqweni nodade behle emgaqweni. Kuwesi-ke manje abanye bavuvukele la uyabona abanye bashona ngenxa ama-drugs. So why lokhu uqhubeka uyenza lento ekubeni uyabona ukuthi isizwe sethu siyafa kokuqala lokho. Two umshana wakho wasendlini ingane kasisi wakho ingane dadweni iyachaza ukuthi ayikho right. So manje kufanele ngelilanga kufanele umfice edindilizile ukuze uzokuyima uqala understand amayethi angisathanda ukuhlala lapho ngihlalela induku. Kufanele kwenzekeke.
Hayi upotela enze lama-attack adwebe ukuthi popaye esingabazi athi uyabadayisa ya-exhibitha wenzani kodwa siboni lutho la siyabona kuyaphileka. Kungcono lokho engikwenza khona la ngithola ngoba ngiyakwazi ukubenzela ekipeni ngibafakele ngibaphintele ekipeni ngidayise lezo ekipe. Mina sengishaweka ngabe ngishayela ukuthi wena ukhulu ube ngaka nje ukuthi uzongitshela lento ongitshela yona namhlanje. Mina bekufaka njoba wena usufile ukuhlalela leyo nto lapha ekhaya. Ngendlela wena ophile ngayo mina. Akuyona indlela ekukhulisile le. Akuyona indlela okukhulisa umuntu le. Akuyona nekukhulisile. Ukukhuliswa ngenduku. Ungakanani mawungaba? Ngabe ngiyeza ngishaya abazali. Awufundile nje. Ngifundile kodwa ngeke ngikwazi kumele ukushaya abantu engingabazi. Ukhandwe yini nje okufundile nje? Ngikhandwe yona leyo mali. Iyakusiza le art yakho. Iyangisiza kumani ngoba ikunikani asiboni lutho. Yini ongayikhomba ukuthi ye-art? Zikhona izinto engiyithengayo zayo. Uzoyibona kanjani ungahlali ekhaya? Uhlala ekhaya. Ngoba phela mina ngihlezi ngikhipha ngendlela eyodwa. Awuhlali ekhaya. Awukazi wena uthi right khona la uhlanganise khona nge-art yakho. Kodwa wena uhlala ekhaya ngezi uzozibona kanjani ngoba uhlala ekhaya? Kodwa wena ukaze uthi mina right kule nyanga. Khona la uhlanganise khona nge-art yakho. Okay ke malume. Njengoba ufuna ukuphuma uhambe uzophila kanjani kuphi ngayiphi indlela kuphi kanjani? Ngizobona mina. Malume angisho uthe uyinsizwa. Wayengamnyeka asiphile ngempilo ngendlela athanda ukuphila ngayo impilo yakhe. Ngeke aphile nge-art yakhe it's fine. Manje. No malume. Mnyeke angisho uyachaza ukuthi usaba induku la ehleli khona. Kubhlungu ukuthi uhlele ekhaya uzizwe ungaphephile. Ekhaya lakho kufanele uhlezi usaba ushawa ovala. Ku wrong. That's one. Two, wayengamnyeke aphile nge-art yakhe because uthi yena ikhona la embone ngazi ukuthi imisa khona. Wayengamnyekeli aphile nge-art yakhe ngoba ukuthi wena uqhubeka nezinto zakho eceleni uzenzela wena zona. Asiphiki ukhulile right now ungaka ngenxa yayo le mkhwishikhishi wakho aphinde azofunda ngenxa yokukhwishikhishi sakho. Mnyeke manje azikhulele ngendlela yakhe and then wena uqhubeke nesikhwishikhishi sakho ukuthi akwazi ukusiyeka sona eceleni. Lo muntu akasebenzi uyasebenza. Na into lengisebenza. Lesi ngaboni lutho ngiyayidayisa ngeke ubone ngoba uhlali nami. Hayibo. Uzobona kanjani malume usekudeni? Uzobona kanjani ngoba kwa yazini ngibona ngayo. Akazi athi ngenyanga ku right angasendi lutho noma athi hayi senda noma okuncane khona okukhona. Manje ayikho Oh malume umjezisela ukuthi uyakucela imali. Kufanele umbhekelele. Yazi umsebenzi wami kufanele ngikwenze since sina sobabili kufanele kube khona into engiyisa lapha ekhaya kuyena. Unabo abantwana? Nginabo abantwana. Bayashawa kanje bana? Bahlala koma aba abantwana. Oh, so ngoba nakho umntwana kasidadweni u-right yena mayeshawa. Eshawela isipani sakho. Hawu, sekuqhamukapi ke lo? No ngiyabuza ngibona uzithele ngamanzi esho umshana wakho. Mayekhula ondliwe efunda. Angitshela ukuthi angifundise ezami, ngitshelwa ukuthi ngenza kahle manje kulungile malume. Futhi konke bengikwenza sengishawa ngabe mana ubuzocomplaina yini if bewungashawa? Bengeke ngicomplain. Ngamtshela mina lo ngathi mayefuna ukuba indoda ayekuba ntengentenge akathatha umsebenzi ayoma naye la amakhona dayisa ukushayela ubali ilento ngoba ngibona lutho azizofana indlela eziphanda ngazo malume angisho nawe uthi unendlela yakho kodwa ebeni nendlela yakho akali ukuthi qhubeke nesipani sakho yena usabele indaba yokushawa yabona ke le akuseyona ke yami sekuyasekhaya ngoba iphilisa nekhaya ungaka nje iyona. Mina ngeke ngikwazi kodwa ukuphilela ngihlezi ngokudla. Mana ke usamdinga kangako umalume. Emsebenzini wakho nje uyamdinga kakhulu. Emsebenzini wami ngimdinga. Uzokwazi ukuziphilela uyibani? Ngizokwazi ukuziphilela. Malume uyamuzwa uthini? Uma sekungenze ngaleyo ndlela ngeke abuyeze uma sebuyeza kumina mina ngenze njani? Ngeke ngize kuwena manje. La manje mangishaya ngawo manje mina ngenze. Ngokwami namalume ngidelile manje ngoba manje mangitshela ngikufonela kwesinye isikhathi awuyibambi phone yami angikwazi ukuthi ngixoxe nawe ngitshele ukuthi yini engingayithandi yini engiyithandayo noma ukwenza lokho ngoba nginganadadweni engasekho kwanayo yindaba ungathathi ingane zakho uzoyihlalisa nami ke la ekhaya bancane nje uyazi bancane uyazi bancane ingakho ukwenza lokho abanayo into ebengangeke yakho ngabo noma isono ukuthi mina angifunanga ngidayisa lento yakho oyidayisayo vele lento yakwenza nje lento uthi uyayenza uthena yakhona ukuziphilela ayikho lento ngoba silalo ngiyayibona lento eyenza mina ngiyayibona mina ngiyamazi lo makhona into ayitholayo emsizayo lo efundwa kwahamba nomunye ubaba ekuthiwa umthembu wangala ephezulu ngasekhaya bayokwakhe emholele ngabona ukuqhakaza ukuthi khona kuthola manje angiboni lutho uzobona kanjani mina njengomuntu malume uthi wena ufika i-hour lingakapheli nanokuphela usuyahamba
So uzobona kanjani ukuthi uyakwazi ukuziphilela ayi-1? Kodwa lo muntu ufana nowami njengoba ezalo usisi ngiyalibona ushintsho kuyena ngisho ngahamba iminyaka ngizofike ngilibone ushintsho kuyena. Okay, asenzeni kanje izinto zibe Manje lula. angiboni ushintsho. Okay, kulungile malume. Ngiyacela umtholeni indawo yokuhlala. Then umnyeke aziphilele yena-ke. Athole lo bani? Uwena umalume wakhe. Ekhaya, washiya kahle ekhaya. Uyachaza ukuthi uyashawa laphayana. Akaxoshwanga phela imini. Awungixoshanga kodwa ngifuna ukuthi ngiziphilele nami ngedwa. Wena njengoba umntanami ngeke bakulandele la othi uzoya khona mase befuna. Ila ngizobe sengibatshela khona ukuthi njengoba ngihleli la nje ningamfuni mina ngekho ekhaya. Hambani nimfune ekhaya. Njengoba usukubatshela nje. Uthathe le gang yakho ke lo edayisanayo, lo edayisesayo iyohlala ekhaya ifice yona hayi mina. Oh mina manje ngikhande Malume ekhaya akukho lula ukudela ikhaya. Njengoba esezenikela ngokuthi akungcono ukuhlala abanye abantu azalidele naye ekhaya uyabe usuhlukumezekile akekho right. So ngicela ukusukumele lokho njengomalume wakhe. At least imtholele indawo aziphilele ngendlela yakhe ephilayo. Mina uqhubeke nento oyenzayo mekuthi uthanda ukuqhubeka naye. Mina ngeke ngifike la ekhona. Umalume wakhe ngeke ngakuvumela ukuthi ufike. Mepho yini? So sengingaba kuyena ungavuma malume afike. Uma bengibona labantu abangifuna ukungena khona ngeke bafike bezongifuna khona. Engafika ngoba ufika ngezimoto ezahlukahlukene. Okay. Angeke umqondo ukuthi usengiyena nami ngibona ngoba eseqhamuka ukuthi ayisekuyena le ndoda. Malume ngiyakucela bandla uwenzele ingane kadade wena at least umthola indawo yokuhlala umnyeke aziphilele. Kusho lento eliswa la kuukuthi yena uyigazi lami kuphela ngoba nala ehlala khona manithi ngingafika kusho ukuthi bazophinde bangibone ngena lapho baphinde baye lapho beyongifuna kusho ukuthi ayikho yona. Okay malume ongcono umnyalele la uhlala khona mefuna ukubona ke yena wena la uhlala khona kube ukuthi wena ufike kuyena. How about that? Okusala nje benibonene. Mina eze la engihlala khona. Yindaba ungafuna azi la uhlala khona. Hayi ngeke. Ususaba nomshana wakho? Ubani wazi la engihlala khona? Ngoba mina ngiyazi mangiyala engihlala khona ukuthi ngihamba kanjani. Malume. Uqala wathi umshana wakho uyibhotela. Awufuna shawa, awufuna uthola indawo yakhe, awufuna azi la uhlala khona. Into enjani le? Kwenza kanjani? Ufuna ekhaya akayena nowasekhaya. But uyashawa ekhaya akekho right khona. Uma ngathi mina okay ke ngizomlungisela kangashawa noma kube khona indlela agadwa ngayo ke. Bekade ungenzi kanjani sonke lesi sikhathi lesi malume. Shothi ubunayo indlela ukuthi ungakwenza kodwa ubulokhu umyekelela ngobani? Why? Nami ngithi ngiyamqinisa njengoba ngile njena. Nawe uyayibonela nje ukuthi lo. Akekho umuntu ofuna aqiniswe ngenduku. Kwathini-ke kuwena lapho ufika ngemele la eduze kweso. Kwathini kuwena lapho ufika kuzophela February. Wajabula malume umbone elimele kanje. Akuyona into engithi ngayijabulela kodwa ke uqina komfana uqina komfana. Kwaba kuhlungu nakuwena ngisho. Kwaba nawe ngeke uthande mse kuthiwa kwenzeka kuwena. Ngicela umzamele usizo ke. Asuke lapha ya ubone ukuthi umnyisa kuphi. Aziphile ngendlela aziphilela ngayo because uthi uyaphila ngendlela aphila ngayo. Cha mina ngeke ngikwazi ukuthi aphume ekhaya. Mhlawumbe into esengayenza ukuthi ngimzamele iprotection ke kulelo khaya ke ahlala kulona agadeke. I-protection izokhokhela ubani? Izokhokhelwa yimina. Angithi mina onakele idingo zasekhaya vele. Izokhokhelwa wena futhi. Ngoba mina lento yakhe ukuthi uzothola indawo yokuhlala. Imela ngiyithembi. Ngiyamazi wasekhaya ngiyamazi. Okay. Yabo. Uthini ngalokho malume akushaya? Uyayithemba i-protection yakhe? Uma ukuthi le protection yakhe sisazo izoba ngendlela asho ngayo yena. Ngingahlala noma umalume enze plan ukuthi ngihambe mina ngiyohlala kwenye indawo. Ngoba ngeke ngisakwazi. Uthi akakuthembi lokho. Because befikile ngize ngilimala ngangifakwe ebhakedini elinamanzi ngekhanda ngishawa. Kuthiwa ngimusho ukuthi umama. Ngishawa abantu abangasikwa amaphoyisa. And awumazi ngempela. Angibazi labantu laba. Bangazi ngizothi umama. Ukuthi mangiphuma ngizothi ngibhekaphi angazi. Mhlambe malume if ayisebenzi le protection mhlambe ungasuggesta ukuthi kwenzekeni. Ngoba malume futhi yes uyayisho le protection but ngiyasithembe ukuthi uqinisile ngempela yini and akafuni ukuthi uphume egcekeni. Ingakho ngithi umalume ongcono akushintshe indawo yokuhlala. Noma mina ngishintshe indawo yokuhlala. Angitholele indawo ezohlala kuyo. Uthini malume? Ngeke kwazi ukungasali umuntu ekhaya. Uhlala wedwa ngisho? Ya ngihlala ngedwa. Umuzwa kaba? Umuzi wasekhaya. Nama kona wami abazali.
phela manje mina okhona ngoba nakho akusenabani sekuyimina abazali abasekho Eh. sekuwena okhona and usisi wakho akasekho naye Akasekho. so shuthi wena umnikazi wekhaya manje yebo kunjalo nje ucabangani mingibuza nje angisho wena uhlala khona manje yebo uyanqaneni kanti ukudayisa lo yamuzi mase umthole indawo yokuhlala ngeke lidayiswe ikhaya but nawe awuhlali khona and Eh, umuntu angihlali ohlala khona, and kodwa umuntu ohlala khona kusayikhaya. uyahlukumezeka kusayikhaya akhona yena amathuna khona akhona oshuthi awukwazi ukudayiseka lo muzi uma unamathuna but-ke asike sibuke le protection ukuthi umalume ngicela wenze iqiniso please if ayikho into eprotectile if njengoba umalume echaza indaba ye-protection if akwenzeki kusukela kusasa ufone noma uvele uze la because uyibone indlela yokuza la urequest ukuthi kufanele urequest sizoyikhokhela i-Uber kusasa mina sengizozama Yebo, njengamanje waphela yonke into oh ifika kumina okay njengamanje. namanje Ifika malume kumina indlela njengamanje ophuthuma yonke ngayo mina iyangwarisha uyakuphuthumela okunye kodwa kokuthi umshana wakho aphephe awuzingeni angithi ngiyasho nje ukuthi ngizomphephisa ngizomqashela abantu mina bazomgada kodwa phela hayi lolu daba lifika kumina njengamanje hayi ukuthi mina manje sengizothi ngisuka ngibe ngithi impingi ofuna umuntu ozogada ingakho ngithi kusasa malume mhlambe hayi kusasa ngibona Kodwa malume ngendlela mhlambe ngale okwenzeka kwakusasa ngakhona. noma what if bafika kusasa abantu bazombhonya bemfuna wena yena makuthiwa uyathutha ekhaya ngathutha manje angeke manje na ngoba phela kuyafana Ikhona lokho ngathiwa engikushoyo. bayafika kusasa bazomfica bamshaye futhi manje ngenze njani mana-ke malume wena yini kanti kubalekisa laphana ekhaya ngoba uyazi ukuthi bayazi ukuthi wena uhlala lapha angisho nawe ubaleke into eyodwa mina ngiphilela ukusiza ukuze kukwazi ukuthi kuqhubeke ikhaya awukho omunye umsebenzi ongawenza malume mina ngazi lo msebenzi osukhulisa ingane wakhulisa naye nje kumbona nje ngisho uma wangakwazami ukuhambe bambe emajalidini kwadlalwa ngaye kwenziwa yonke into ngathi akayeke phansi ngizolibheka ekhaya ngalibheka futhi sabambisana kahle angiyazi lento esengenzelwa umhlomi kona uyazi ukuthi sisebenzisana namaphoyisa sorry hayi kulungile malume kulungile ngicela umzamele protection kuba ukuthi usafe kodwa ngiyakucela ingapheli inyanga noma ungapheli u2 weeks cha ngeke liphele isonto njengoba nje kube kanje namhlanje ngeke liphele isonto uzwile Angiyakho. uright ngalokho Hayi ngiba right ngalo. ikhonto efunayo enye kumalume engakanyamalali njengoba ushilo wathi akupheli ngisho i-hour esendaweni angithi uthi angakwazi ukuyiphilisa mina le mali ebengiphilisa ngayo ekhaya ngizokhokhela i-security ayiphilise ngibone phambi kwekhaya okay Yeah. okay uright ngalokho Akwenzeke kanjalo. Eh. Yenzeka kanjalo uright ngalo. Mhlambe ngiyona. Nokuthi ngiphilela into. Angisona isigubhu. malume ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile waxoxisana nathi ngiyazi ukuthi ubungemisela ukuvela nhlobo kuma-camera ngiyazi ukuthi manje ukuthi nje sisakaza sonke but ngiyabonga ukuthi sikhulumisene nathi wasiza ukuthi sithini and wasiza wavuma nanokuthi usize umshana wakho noma kube nzima but ngiyabonga ukuthi sigcine siphume at least nesisombululo thank you so much Mbuka lapha ekhaya nisibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani nakanjani sizophinde sibuyele nina sizochaza ukuthi umshana wayethola yini protection noma cha kodwa ke ngiyazi bakhona bafowethu la eminyaka abasebenza lo msebenzi lo and abasho ukuthi imali yakhona basiza ngayo eindaweni eziningi kabi even nasemndenini yabo basibafethu ngiyangicela mfethu akubonani nani ukuthi nenza njani kenzame ezinye izinto ke not lena ukomanje nje kuningi bafethu kunenganze kunabafowethu abahlela emgaqweni banye bavuvukele imizimba abanye bashona kubi bafethu niyayazi lento eniyenzayo bafethu angifuni ukuthi ngithini kodwa niyayazi nani lento eniyenzayo kodwa ke hayi kithi solution ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngithanda kakhulu bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neswasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
umama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.